Koqala nje ngithandeni into engifuna yenze ngifuna ukukhombisa abantu ukuthi uma khulunywa ngomaskandi noma khulunywa ngokugqoka ukhulunywa ngani. Shadonje. Here's umaskandi. uNkulunkulu mnikazi wezulu nomhlaba ngibize lakhe igama njengoba ngiphuma ngihamba njengalokhu mhla ngibiza nasemhleni futhi ngoba ngiphumelela kanti nomusa ngokuhamba nami ngakulandela njalo empilweni yami ngigama lenkosi uJesu Kristu sibe naphakade amen. Cha ngoba ngiyeLondon nje mina akubalekela impucuzeko uyomela isizwe sakini emdletsheni uyomela abakini kwamanqeba uhambe kahle futhi uyiphathe kahle emazweni. abaphathi bempucuzeko khona omunye ubra abathintana naye ngapha umaskandi so yilowo muntu ongisabayo yabo yabake sebeyakhuluma ngokuphuma besigcoma manje impucuzo kalikho ngeke size siye lapho ebayibuza bathi ngabe ngenxa ya 100,000 noma ngabe ngenxa ya qualify noma ngabe ngenxa ukuthi uxabene nobani. In the history of impucuzeko necareer kaMthandeni ongoqala nqa ukuthi angabi khona deserve ukuba khona. Abantu babuka indlela abesithuka ngayo bacabanga ukuthi inhlamba asithuke ngazo yizo ezenza ukuthi sigcine singamqashi. So lento eyenziwa komcineka khombisa ukungakhuli khombisa ukuthi vele inhloso yabo ukubala ngokwebusiness hayi ngokukhulisa ke umaskandi. Lokho ke uNkulunkulu ke wayesevele yayiqalekisa ke impucuzeko yaba yiflop. Into ikhala kahle isihawu. Awuthi unasambe sihappy Ngiyabona. yonke iNgilandi ngihlala 2 weeks lapha phesheya ngihlala 2 weeks ngirandawo eNgilandi ngaya lapha na eScotland la ngaqala khona ngabuya ngaye eLondon ngahamba futhi ngaperform eBirmingham. Lefoka melisha sijabula kakhulu ukuthi sihlangene sabasezi emzansi siyabonga. Mthandeni ngobe phesheya mangahle kube khona ehlelekayo kumemukela so sibuka ukuthi ke manje ayingeke kube khona sihlanganisayo okuncane nje ukuthi mayebuya kube naleyo vibe or senze nomlando kodwa umuntu bese engagea nabantu nensizwa eziphatha imali ngeje no Khehlelezi ngeje nonala ngeje no president amabhinqa Awu ahamba ngeBM beka ama right foot yawu4 so mhlambe ungabuka kana uthi ungaeda kanjani. Umthandeni kuloko kudlula ezoletha iCity la kunebandla lamhlasela la wala sihlasela ngasho njalo so umuntu engekhe namaphoyisa amasipala ama-SAPS namaphoyisa nje akwenye level. Ngelinye ilanga la ngithe ngigadiwe kanti ngizohlaselwa yibo ke lapha bezongivimba ukuthi angingaveli kubantu lapha eworkshop uthatha ukuthi bangidlalisa igame bengingazi ukuthi mina banenzondo yeqiniso laba bantu eqaleni bengisayitshela hayi igame labayenzayo sengithi amadlaliseke le game nangempela sengibiza abantu eworkshop ngithi mina wonke umuntu othanda igcokama aphele workshop ngizokhipha ialbum isikhova sikazwelonke ngoba bona banengoma kazwelonke nami ke ngizoba nesikhova sikazwelonke eworkshop. Swenkileke lapho ngalolu suku ngoba ngiswenkile nje ngiswenkela ukuthi vele namhlanje kufanele ucace ukuthi ubani inkosi ngahlahla abantu bazongigcoba ukuthi ngiyinkosi kaMaskandi noma ngisiyona kuzocaca namhlanje ukuthi ngiyinkosi kaMaskandi noma ngiyona. awufumutisa nginkala kahle vele ngiyangibona so manje ngifuna ukuthola abafowethu abathile la azobanikeza umsebenzi na ufuna ukuthi umsebenzi bafowethu ngifuna abafowethu abathile ngizobanika umsebenzi befike bephusha ispan lapha yana nje kancane la
lokhu zeni benikeza abantu makithi CD ngizoletha iquantama bese ngiletha nezinto zeni nje ezithile zokuthi nani nibe right yeah okwamanje bafowethu nje lokho nje bafowethu yabo iCD iyona le niyibona ngizoninikeza so angifuni lento ukuthi kube khona abantu ababizwa ngamaphara angifuni awukho umgqomo okulahla umuntu emhlabeni akekho umuntu ofanele ukuthi yena kuthiwa kudelela umuntu ngaye noma ngento ayiyo Naibo. Hamba. Sigqoka menisha leli lona lisiphethe kahle induna yethu mfowethu. Siyabonga mfethu support yakhe nokusiphilisa wakhe. Ahlale uphumelele njalo mfethu. Hayi ngiyabonga sigqoka menisha mfana sekhaya. Awuphumutisa sa. Phambili ngigqoka menisha phambili. Phambili ngigqoka menisha phambili. Ngicela mntana izokhala yena mntana. Ubona ayamhlazipho. Hamba. Hezo maskani. Hello there, how are you? How's it? Well, thanks, and yourself? Yeah, I'm good and you? Good, thank you. Yeah, nice to meet you. Nice to meet you too. How can I assist? I did my stuff. Red and white balloon. Yes, well, all of this is for you. This is for me. Yes, it is. Why all is on the ceiling? They float with helium. Yeah, so we need a truck. They are going. Yo. Yes. We need a transport, yes, yeah. You need lots of transport. Absolutely. No. It's truck is okay. It's obvious. Yeah. Yo, set ama perundi lapha. Lama perundi engiwasetha la. Ngikhiphe imoto ezu3 ezofika eziwakhiphe kumcimbi wabo lo ingoma kazwe lonke yabo le ured ama balloon are red and white red and white vele umbala wami lo uyaziwa ayizongena ukhantana ngene khantameni yo. What is all of this that's going on? What is the celebration all about? Yeah, it's a celebration. Yes, for? We're celebrating 50 years. 50 years? Yes. Oh, okay. There you go. You can tap now. In the industry. That's such a good celebration. Well done. Congratulations. Yes. Nasokhozini bangifonela bathi hey wendoda siyazi ukuthiwa ukho lapho ingoma kwaze lonke wena ubiza abantu e-workshop uzethemba kangakanani ngoba phela lapha na kwingoma kwaze lonke kuhlangene bonke omaskandi bathe yabona wena wedwa nje uthembe uyabona nami liyangishaya uvalo ukuthi yabona lapha ngizophenduka uhlanya lapha kuthiwa before badedela amaBurundi kufanele ngibe sure ukuthi ibhano liyasuka. Umhlophe ubomvu thina siyawuvala umcimbi. Umhlophe ubomvu thina siyawuvala umcimbi. Umhlophe ubomvu thina siyawuvala umcimbi. Shenge Valentine umhlophe ubomvu thina siyawuvala. Sengiyabathiphisa ke laba fowethu abalapha amaBurundi ngoba sidlala igame ngithi. Didalani izinja sidla abantu. Badedela amaBurundi la sesisuka ngempela ibhanoni. Angithi inkosi yayisazondeza phezulu. Sawo sumsindo ke bafana ngoba jwayele ukusiza umsindo. Ngeke kumele mawukhipha ikhova mfana baqhube nemali. Umhlophe ubomvu thina siyawuvala umcimbi. Qamuka singabafana abancane futhi nakhona asina stress. Umhlaba wethu uzuphethe. Siyawuvala umcimbi.
Mayilehlisa ibhalo elithi ngoba lithi transparent liyabonakala yonke into ngaphandle. Ngithi mina yakusiya umcimbi ngizibona abancane laba bantu lapha. Yabona uthi na yikho ngithi mina iyakhona lapha. Hey wenja Kahle sokuncane babantu. Angibana nendaba nokudika kade nje ubuncane babantu. Manje yabona nene stage sikhulu istage simsodwa nje. Nehlazana ke labantu abaqaqala ngathi izintuthwane. Lem stage esidula kanjena angazi ngize ngisi-organize. Ngispende 1600, 100 rand futhi 1500. 100 rand ukuthi ngiwasha imoto. Ngiphuthume workshop uma ngiye workshop ngithi nampaka abantu bami. Kugcwele kuthe. Umnyama awuboni ngisho umgwaqo. Yabo. Ngisikhathi ngibiza ngebhano ephezulu la. Bagijima baya lapha ibhano elizolenda khona. Bangifesela ngeimoto nangeyibhano yabo. No man, ibrenda eqhama ngale. Bafa ngikade ngendlela. Leyo gezani. Baba, nayo ifortune ambuza amaciko. Bafo, ngifuna ungene ze-workshop manje. Madoda siphuma ngaphi konje manje? Kufuna siyojoyina manje ku-Friday kusho ukuthi siyaqona. Yeah, so kana kona. Tekezi focus. Tekezi yes. Focus. Bayazi ukuthi sizela. Focus indlela udriver ngayo. Ngiyazwa nayo indlela udriver ngayo. Wenzani la? Hawu beze kithi. Yaza nginoki. Beze kuthi. Beze kithi. Atekezi. Ayakutshela mfethu. Wohlala focusile mfethu. Beze kithi. Njengoba bezini manje. Beze kithi. Ene workshop. Lapha ngangabona ngisho baba bentshe bengaka. Obaba bentshe ebengaka. Bazohupha ingane. Umntana izokhala ke namhlanje. Uma ayamhlaza iphezulu vele. Hey. Sambe. Hayi ungabale ngithi. Sambe hamba. No hamba. Ngoba phela into yenzeka lapha angathi shoot i-reality show kanti khona umfana okhona phakathi ngephutha osalile owayivele eshu angiqala mina ukubona isosha elingafela emsebenzini walo ngoba lo mfana ofanele lo mfana athi ngicela ngehlisi nangedubula hayi ngeke hamba awudubula la hamba bawushayisa So ke khona uqiniso nje njengambe ngangithukile ngangidrive ngithukile nalowo ngitshela umbono phuma udengeza nalowo sho lokho yabo ngoba eza drive sana besihupha lapha kusuka airport endleleni lapha ezayihamba ikhala kakhulu lapha basha kwezimba aphe ke manje buka manje Mana la sugla, mana la sugla. Hezo maskani. Sebo sikara police station. Khona straight. Phambili. Mfimi mfethu fokasa lo muntu. Police station phambili zokutshela mfethu. Khululeka. Hamba nje phakathi kwabantu. Ubiyashuza vele ukuthi ekhona la right. Ngana. Ngero ngapha. Isona phika. Khona. Masifika silanga nohotela ngasolwandle baze bakhona ukusijema. Ngithi mina nginikeza nogesi ithi ukuhlabana ngenqindi. Mana la asuki la mana la suki la. Njengamanje mfethu ngithi ngoba sibibhama. Sani bafethu. Umuntu abamfuna yimi. Ngangathukile. Ngangifocusile. Ngena live epage.
ukuthi ngiyasibukelwa nazi izinja mina ngoba uNkulunkulu yabona ngengqondo angona umshisi ungakhalo lokhalayo ayikho into ekhalelayo ngifuna unikhombisa nje ukuthi ngilekise kanjani ngoba inaphi esahamba yes yebo shop balandeli bathembisile futhi sifuna igqama thina manje la ukunibona la unigqama la ubona igqama phela ubona igqama phezulu ya manje into ekhona i-event iyaqhubeka abalandeli bamlindile umthandeni iproblem manje akusekho saved mase kufika amaphoyisa la azama ukungenelela but nje akusekho safe ukuthi umthandeni sengayihla manje ayobona abalandeli nani mama userious yaliwa ngobona amaphoyisa nje yaliwa manje yaliwa ngobona amaphoyisa nje serious kodwa nje ngifikile ayikho into edlula leyo umphethe umthetho ngicela ubambe lapha mama ngicela ubambe sigadwe ngebhanga ubone nje amaphoyisa serious uvalwe into mafutha nasi imoto mama ready go out hey man Abasha lamanzi silambe sobeqashe iqhawe bangaka abaphule out bakhona basikazi ukula out abanye bangamagwala basemoyeni nani but abanye bafonile ezintweni ngoba amagqokama uduma kahle udubheka abantu nje babe bamile nje bafona basho bathi ngeke besakwazi bayingxenye labo kuphela abanye nje bantu abemmoyeni yabona ababazi benza kanjani but abanye bayeza abona lo Mageza baby hona driver ujayiva funayo ayikacacisi ngalo semoyeni uMaphola ubafonela abaculi benogezana kolo ugezana lo nesakhiwo sekinati uyade emthuma kakhulu ukuthi afonela abaculi ukuthi abangayi emcimbi namthandeni ukhethela abantu ngomsebenzi wakhe usengavalela abantu kwethu ngomcimbi wakhe wodwa awenza kanye ngonyaka futhi abaculi futhi babeculele ukuthi bazolokhuzana uyo zobakhethela ukuthi behambe bengahambe bani nayo yasidinga Tukapheshiya kunayo lento ukuthi mhlawumbe sengiphuphile ngoba ngila yabo uma ngifika lapha ekhaya ngenzeka ngithi ngiyafika lapha ngifike ngiyithele kubantu abawu3 workshop yabona hey ngithukile Uthithola bola mntokuye awunawo amandlokola Ayeye mthandeni ayeye bapha bedokamelisha apha mathawoni Ngibiza wena ke baba ngibiza wena ndoda enkulu mnikazi wemvelo mnikazi wolwandle mnikazi weintaba zomhlaba avumutisa uyazi baba ukuthi isiphepho sami sikuwena kuphela ngithembele kuwena kuphela nginamuntu kunanyanga akunalutho nesibindi sakho uqobo uvikele impilo zabantu ungabi khona oyedwa othola ngisho umkhuzo egameni lomcimbi owenzeke ngaphansi kwendodana yakho ngegaba lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha amen siye namhlanje ufasi balokho nina nizomana iqiniso nemali omthandeni umbona amanqele uphosa abanye kushishiliza eyakho amaskandi phasha wenu wade nyamwelphama
iBhayibheli uthi ngiyalazi. Khona lapha iBhayibheli lithi khona ngazi noma ngisho kahle. Lithi isitha sakho uma silambile siphe ukudla. Sidle. Bese lithi iBhayibheli uma somile somela amanzi siphuzisa amanzi, siphuzisa. Bese livala, bese mase kusele kancane ukuthi livala. Bese livala ngokuthi ngalokho okwenza kwakho uyobe umba noma uthela amalahle phezu kwekhanda lesitha sakho. Namhlanje ngathenda udaba lensizwe. Mina nginegcawu ezu4. Ngizobizwa ngeke nje emzini ondoda ngithunywa umfana nje. Kuphatha mahawu. Ngicanga ukuthi hayi kungenzeka basasidingile. Uphi manje nenkomo? Eningco zakhe ziyangena ibengangena beyangayibambi. Hawu. Mali aqondiswa yithi izo leyaqondiswa ubani? Isikhona isiphithiphithi esenzekile.